UDisemba 1, uJumaima akazizwa kahle ukuthi impilo yakho yonke usebenza ukujaha amadoda, ejahiswa uma wakhe. Akazizwa kahle neze ukuthi yena akaze ali-experience uthando langempela. Uzizwe sekhathele nje ukule mpilo lena yokuqolana namadoda. Mhlawumpeni umuntu kuzomele athathe uvacation. Aye eParis. Bathi iParis it's a city of love. Mhlawumbe-ke kwi-city of love umuntu angathola ukuvekesha nje, athola ukulileksa, alilexise nje imithambo yegazi. Umuntu alilexe. Ake ngempela-ke uJumaima walithatha uhambo oluya eParis ngoba simbona ese-airport. Zonke izinto zakhe ngathi ihamba kahle, izinto zakhe zonke ziphashasha. Wathi angafika eParis uJumaima before enze anything. Wathatha ucingo wafonela uMamngadi. Sawubona weMamngadi. Ngithi angikwazise ukuthi mina ngiseParis, angikho eBlue Bay njengamanje. NgiseParis in a city of love. Ngisofuna nje ukuyolilexa eParis. Mamela Mamngadi, ama-resolution ami a-2026, wonke ama-resolution wami akukho nje ekutheni mina ngijaha amadoda, ngiqola amadoda kuma-resolution wami. So ngizocela-ke Mamngadi, ngiyazi ukuthi umama ungiphethe, ungizalile, kodwa mama kwaphela mina nawe bomntwana mhlazane mina ngidlula u-18 years. So Mamngadi ngizokucela ukuthi njengoba kwama-resolution wami ukuyeka ukuba yiseqa mgaqo, ngizocela ungiyeke ngistikhe kuma-resolution wami Mamngadi. Ungangifoneli njengoba ngiseParis ngithi ukubuyisa ingqondo, ngidle amathambo engqondo. Manje weJumaima-ke awungitshele ngoba thina sinomuzi okhokhelwa ibhondi la. Sikhokhela imoto, sikhokhela amanzi. Siyowakhokhela ngolove. Ulove uyakhokhela lo nto leyo. Ungazongitshela mina ngama-resolutions wakho. Azobe kuphi ama-resolutions next year sekumele sikhokhele ibhondi. Wayimosha-ke ma, wayinyonfa Mamngadi. Angithi mina phela ngikhokhele 6 months playa. Ngikhokhe 6 months playa. Lo 6 months mama, ngizobe ngizama nami ukuthi ngithola amatoho njengawo wonke amantombazane athola amatoho. Angeke phela mina mama ngibe umqwayizi ngize ngiyofa. Nawe mama uyadashazela unezinqe ezinkulu. Hamba nawe uyofuna abantu abathanda izinqe ezinkulu nawe udashazele khona emadodeni. Nawe ma uqwayize emadodeni. Ngikhathele mina ukulopha amadoda. Ngithi ngiyawathanda ngiwaxhopha ngilopha amadoda uze ngithola imali. Ayingeke Mamngadi. Angeke Mamngadi, awenze ngokunye Mamngadi. Ungazongihlanyisa mina Jumaima. Enjoya nje lo Paris yakho ubuye uze la sizosebenza. Kunamadoda amaningi kabi esengwatholile kwilist ama-clients wethu alandelayo. Umuntu akathuka uyihlalela la ebar alilex, akhohlwe ngezitilesi iy'nkwantala zoMamngadi. Baloku bejahisa mina amadoda engazi ngoba yena nenqumbu yembaqambaka yezinqa. Akajahi ingane yena ngamadoda ngalezi nqa zakho Mamngadi. Phela siyalingana nje, sihlukane ngeminyaka emincane, teenage pregnancy lento ayenza lo. uJumaima uphuza nje la ebar. Kunomunye umuntu ophuzayo naye la ebar bawu2 abanakeni. Nalomuntu lo uhamba yedwa. Hake uJumaima athi nje ukuyoyimahlaza eBhishi anabe laphayana ehlabathini zolwandle, anabe athi nje ukuyicwilisa elangeni. Yabona lonto leyo kunaba eBhishi ulala uqethuke eBhishi ilanga lithi ukubraya yabona nje uzube brown. Ake ngicela ukutshela ukuthi uJumaima relaxele. Uthe mangabe uJumaima esesukuma esehamba eya endlini la abhukhe khona, ayingquzule komunye ubhuti. Igama lalo bhuti uThamsanqa. Hawu ngiyaxolisa bhuti wabantu. Ake ngicela ukunitshela ubhuti wabantu athi yazi ngathi amehla amake akubona namhlanje ngiqala ukukubona. Ngathi ngeke ngakubona ebar. Athi uJumaima, hawu yazi ngibonile lo munye ubhuti ophuzayo nje ebukeka ngathi ulonely. Wake waba lonely e-city of love. Hayi bandla. Kodwa-ke bhuti wami ayinankinga, ngiyaxolisa mina ngaloku kungquzula la.
Athi uThamsanqa sikusakuyona indaba yokuba lonely. Ngizile nje la eParis ukuthi ngizoshawa umoya khona izinto engifuna ukuyicabanga. Ngiclearishe ingqondo yami. Kunganjani ukuthi sihambe namhlanje bathi lapha ebar izizobe yibuya ngempela. Hayi uJumaima ke avume ukuthi uzohamba noThamsanqa. Hayi-ke ngempela uJumaima bafike noThamsanqa sebegezile bashintshile baphophothile upophothile uJumaima. Ayi ziyajuxuza-ke la ebar kumnandi bayajuxuza. They are having a very very good time. Emva kwaloko uJumaima banoThamsanqa baba nesikhathi esimnandi sebebo2. Ayisebenkinsela utshwala-ke la bayaxoxa kumnandi ubusuku bonke bayaconnecta bayaxoxa kumnandi nje baba nesikhathi esimnandi eParis uJumaima naye uThamsanqa kwangathi nje iyimpintshi zakudala ekudala zazana. Wonke ama-activities lana eParis besebewenza ndawonye uJumaima naye uThamsanqa. Kufike isikhathi sokuthi uThamsanqa abuyele emuva agoduke. Amceleke uJumaima ambuze ukuthi uKhisimuzi wena usho ukuthi uzobusa lana nangoKhisimuzi kunganjani ngihambe nawe ngiyoku-experience nje uKhisimuzi wasekhaya. uJumaima ke naye avume ukwabona lesimo lesi ukube nje esimweni sokuthi nje I will say yes to whatever, I'll just go with the flow. Hayibo uJumaima mangabe efika kubo kaThamsanqa Jesse Maria ma isebukhosini sho ukuthi uThamsanqa lona uPrince uJumaima into kade engenayo information because bekayitshela nje uyihambela nomuntu uyodla uKhisimuzi kubo because umuntu uyambona ukuthi ulonely uzodla yedwa uKhisimuzi eParis. Bajabuleka abazali bakaThamsanqa hawu isibuyile indodana yale ekhaya uPrince ubizwa ngoPrince ke uThamsanqa kuba usebuyile uPrince Nkosi yami abazali bayajabula ukuthi for sure lapho ukhonile ukuthi athukulule ingqondo yakhe ayiclearishe ingqondo yakhe because sasikhulu step aza kusona. Ake masuThamsanqa ke uyam-introduce uJumaima asho ukuthi lo umngani wakhe abahlangane naye le eParis uzo experience uKhisimuzi wale ekhaya wala ebukhosini nje ukuthi uKhisimuzi ukuthi uba kanjani. Hayi ngempela ke inkosi iking ithi hayi no problem ngizocela ke ukuthi uQueen lana ahamba yokhuluma nabasebenzi bale ekhaya bamlungisele igumbi eliprestigious igumbi nje lasebukhosini because umngani wakho umngani wethu. Asethi-ke uKing ngicela ukukhuluma nawe ke Prince eceleni sithi nje ukuyithamunda indaba zamadoda. Uma wakho uzobe ehamba yolungiselela umngani wakho. Kahle kwenzakalani lana Nkosi yami? Kwenzakalani cause uPrince mina ngize lana kubo ukuthi sazane kanconywana. Nangu yena uqhamuka nenye intombazane. Kwenzakalani kahle angi-understand because uPrince akayitshengisi nje i-interest akafaki i-effort yokuthi azame ukuthi azongifunda because ubukhosi basekhaya bungilethe la bavumelana ubukhosi bakubo nobukhosi basekhaya ukuthi sihlangane sazane kanconywana kodwa nje uqhamuka nenye intombazane athi uhlangane naye eParis. Uyazi ukuthini Chomi? Ngiyakutshela mina iyangidina lento le ingishiselisa igazi kodwa nginecebo. Ngizohamba mina ngiyothola ukuthi ubani le ntombazane and then sizobe sesiyakwazi ukuthi get rid of le ntombazane. Mina nawe si friendship epowerful kabi. Ngesihlule intombazane nje namadolo agqwaqokile nje ngathi ufam Julia kwayona le ntombazane. Yinhle kona kodwa nje ayina class ayikho prestigious like us. Akusiyona nje intombi yasebukhosini akusilona nje iqatha elingasibinda leli. Inkosi ikhuluma noThamsanqa iyambuza ukuthi mntanami uyenza kanjani into enjengalena ukuthi kubiziwe la ingoduso yakho umuntu ozoshada naye. Umuntu owabekelwa yena emandulo kwakhona emadala ekudalo ngisho uzalwa bekwaziwa ukuthi wena uzoshada naye unomalungelo. Ukwenza kanjani ukuthi usuke wena uhambe uyobuya nentombazane ongayazi ewunanombani nje waseBlue Bay? Uzoyenzisana intombazana yaseBlue Bay le ekhaya? Mucabanga unomalungelo angeke mhlambe aphathwe ujealous angeke aphatheke kabuhlungu? Uyazi ukuthi what is it at stake? Into nekwi-stake lana ukuthi imbutho lemibili ubukhosi obubili ukuthi buyadlelana. Thina le ekhaya sinamasimu
bona banamadlelo ey'nkomo, siyadlelana iy'nkomo zikhuliswa le mase thina sibanikeza ukudla okutshaliwe ngalana basisisela iy'nkomo. Uyazi ukuthi sinobudlelwano obukhulu, ubudlelwane beminyaka, ubudlelwane obwa-create-wa okhokho bokhokho bethu. Uyazi ukuthi mase ucasula unamalungelo ukuthi bungachitheka bugayiwe. UPrince uThamsanqa alibeke ngembaba yena ukuthi uyamthanda uJumaima. Akafuni ukushada uNomalungelo, ufuna ukushada uJumaima. Inkosi imtshela ukuthi lalela la ke ndodana. Musafuna ukuthi ngelinye ilanga uyongena ezicathulweni zami. Ube inkosi nawe. Ngizocela ukuthi uxoshe le ntombazane lekhaya. Ngikunikeza only 7 days to get rid of this girl. Akahamba uJumaima lekhaya. Mntanami ngoba sabantu abanempatho enhle, abantu abahloniphayo abanesithunzi nabahloniphekile. Ngizokunikeza only 7 days ukuthi lo mngani wakho lo ahambe lekhaya. Kuzomela ke uthola indlela ozomxosha ngayo lekhaya. uNdlunkulu iQueen ubambe umhlangano noNomalungelo. Mntanami, ngithi angik-update lana ukuthi mhlambe uyabona ukuthi indodana yethu uPrince phela uThamsanqa uvela wafika nentombazane esingayazi lekhaya. Kodwa ke mntanami udaba ubaba uselungisile. Umtshenile ukuthi umnikeza izinsuku ezisi7 ukuthi axoxe le ntombazane lekhaya. Yena uthi nje she's just a friend. Kodwa ke mntanami thina cha akubuke kahle lekhaya ukuthi ngathi unengoduso la masufika nomngani wentombazane. So mntanami ngizocela ukuthi ungayixaki udaba lolu ungalithatheli phezulu, ungafonela abazali nje into nje umngani. Nasi sesinqena ukuthi nje sithi haka amatelokisi because asifuni ukuthi umuntu ahambe ekhuluma ngobukhosi balekhaya ebukhuluma kambi ubukhosi balekhaya. uJumaima ureceive ucingo oluvela kuma wakhe uMamngadi eseBlue Bay. Aha, weJumaima. Awusangitsheli wena mangabe usuthola ithenda. Sengize ngibone ezithombeni ukuthi wena ushuthe noPrince uThamsanqa. uPrince obukhosi obukhulu kangaka. Awusangitshela ukuthi ubambe ithenda elikhulu ngize lapho ngigibele ngithatha ibhanoyi ngizokulekelela ukuthi leli thuba leli lingakuphunyuke ezandleni because uyazi ukuthi bangakanani abantu abafuna lo Prince Thamsanqa. Uyabona ke ma, ngizocela ukuthi ungezi la udongiphazamisa. La ngifolowisha my heart, ngifolowisha iheart la ma. Ngilandela okusenhlizweni. uThamsanqa uyangithanda, nami ngiyamthanda. Ulove lo wenzakala la phakathi kwethu. Yize ke singakakhulumi, kodwa nje indaba seyixoxa ngamehlo. Ngizocela ukuthi ungezi lana uzongimoshela into zami. Ngicela ma ukuthi ungezi uzongiqedela uthando lwami la. Ngicela ungezi lana uzongimoshela ma. Ungezi, ngicela ungaligibeli ibhano eliza lana uzongimoshela mama. Mamela ke mngo wami, sengilitholile udaba. uJumaima akafuni ukuthi uma wakhe eze la azomoshela. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uma kaJumaima akafuni ukuthi uJumaima athandane noThamsanqa. Mina ngicabanga ukuthi uma kaJumaima akafonelwe abhukhelwe ibhanoyi eliza la sasekuseni. Sifike nje siqamba mangasithi indodakazi yakhe iyamdinga to navigate lesimo lesi soba sebudlelwaneni nePrince, iyamdinga ukuthi abe la ebukhosini azoyilekelela. Ajabule kuNomalungelo ngale plani eza nomngani wakhe uSiqandolo. Phela uSiqandolo unamaqhinga, uSiqandolo umngani omkhulu kaNomalungelo. Ajabule uNomalungelo athi perfect. uMamngadi engacushwa wafika qathatha ebukhosini. Mangabe fika kuMamngadi uSiqandolo uyamwelcome kahle. Kodwa Nkosi yami ngiyabonga ukuthi ufike ngokukhulu ukuphuthuma. Ngiyacabanga ukuthi indodakazi yakho uJumaima izobujabulela ubukhona bakho. NoMamngadi ke atshengise ukuthi uyayijabulela i-invitation ukuthi afike la ebukhosini. Kodwa hayi cha, umuhle. Yazi ngathi nje nosisi nendodakazi yakho ngeke uzusho nje ukuthi uwena umama la. Ukujabha okajabhwa uJumaima ethola ukuthi uma wakhe ula ebukhosini.
Kodwa mama bengikutshele kahle ukuthi ungezi lana uzongilongisela into zami. Bengikutshele kahle mawuthi ungazi lana uzongilongisela into zami. Wenzani mama lana ebukhosini? Wenzani mama uzongilongisela into zami, uzongimoshela? Mamela Jumaima, nguma wakho ngiyakuzala, uzongihlonipha. Ubukhona bami la buzokusiza kakhulu kahle. Uyazi ukuthi mina ngi-invite uSiqandolo la ukuthi ngize la, uyena uSiqandolo ongilethile la. Ngoba bekuzwe ukhuluma nami ocingweni, bacabanga ukuthi njengoba ungangifuni lana ingoba mhlambe mina ngifuna ukuthi ube khona la ebukhosini. uSiqandolo nalo yamfazi loya uNomalungelo obekumele ngabe ushada nePrince, abakufuni la, bazokwenza ngawo konke okusemandleni ukuthi uthando lwakho noPrince luphele, lushabalale. So mina njengomzali wakho la ngizoprotecta ongokwakho. Kodwa mani uprotectani ngoba phela ma uthando inhliziyo ezimbili ziyayazi indlela. Yey, uthando lwani la, ngizoprotecta mina ongokwakho. uMamngadi ucele umhlangano noPrince uThamsanqa. Lalela lana ke ngane yami, ngiyazi ukuthi uJumaima uyamthanda futhi naye uJumaima nawe uyakuthanda. Uthando lubhalwe emehleni enu, ngisho noma kuthiwa niyazama ukuziba, lento nje iyayibonakalela, ibona ngisho neyincane ingane. Lalela ke mntanami, uJumaima akaqhamuke esihlahleni, uzalwa umina uMamngadi uma wakhe. Ngiyasibona lesibhudubhudu nesimo esenzakala lana phakathi kuNomalanga noSiqandolo abazama ukuthi baqede uthando lwenu. Lalela la mntanami, ngizokunikeza ithiphi ibe yinye. Mangabe uhluleka uyisebenzisa lo thiphu, mina nomntwana wami sihaka amatrokisi sibuyele eBlue Bay, asixoshiwe thina eBlue Bay. Ngoba umntwana wami angifuni ukuthi inhethe yonke lento le eyenzakala lana. Lalela ke Thamsanqa ndodana, njengoba wena usebukhosini, abazali bakho bafuna ukuthi ushade nobukhosi bangale ukuze nisecure ubudlelwane noma ukudlelana. Encwadini yamakhosi ikhona iclause le ekhuluma ngokuthi mangabe kuukuthi inkosi ayifuni ukushadelana nomndeni lo ekushadelwana nawo, kumele inkosi ihambe outsource leyo nto le enikezwa yilomunye umndeni ukuthi outsource somewhere else, and then ingakwazi ukuthi ishade nanoma ubani ifuna ukumshada. Leyo clause akukhulunywa ngayo, iyacindezelwa, akekho umuntu owazi ngayo, kodwa mase uhamba uyovula imiqingo yamakhosi ikhona leyo clause. So ke mntanami, kuthathe lokhu njenge homework, uhamba uyobheka leyo clause. Mangabe kuukuthi uJumaima uyamthanda, umfuna la emagcekeni akini, ehlele eceleni kwakho, ewuqueen together nawe, kuzomela ukuthi ke mntanami uhambe uyosecure lento leni iprovidwa ilomndeni wakubo le kaNomalanga. So ke mntanami, ngizocela ukuthi umuve fast, ngoba mina kunge nje nengane yami kungekudala sizogibela sambe siye emabhanoyini sibuyele ekhaya eBlue Bay, ngoba mina nje asixoshiwe neze. So ndoda, thatha uaction, unyakaze. Abongeke uPrince uThamsanqa asho ukuthi uyabonga ngalesiluleko lesasinikezwe uMamngadi, asho ukuthi uzohamba yovula imiqingo yamakhosi ayibheke le clause mase enza njengokuliyalwa uMamngadi, ngoba uJumaima uyamthanda, ufuna ukuthi ambone queen together naye, akayiboni nje eshada noNomalanga. Amtsheleke uPrince etshela uMamngadi ukuthi ngikhuluma nje ngiplane something romantic between mina noJumaima la engizohamba ngiyo-expressa khona uthando lami, ngimtshela ukuthi ngiyamthanda, ngicela ngahambi, ngifuna ukumshada, ngicela bekezelele nje okwey'nsukwana lesiphithiphithi lesi esenzakalayo le ekhaya, because nawe uyasibona ukuthi kunesiphithiphithi esenzakala undercover. uJumaima uyilungiselela ukuthi uyoba na something special, something romantic naye uPrince uThamsanqa. On the other hand, uPrince uThamsanqa uphuza ismoothie sakhe. Yabona uThamsanqa vele meyavuka ekseni akavuki ngebreakfast heavy, uvuka ngama smoothie, ilo nhlobo nje yomuntu wesilisa. Mamela ke Siqandolo, uThamsanqa ngimbhekile la, ngimpopolile, usesiphuzile le smoothie. Into engimfakele yona izoshesha imlalise. Ngifuna ukuthi ke uhambe uyomxoxisa, umtshela ukuthi ikhonto ufuna umtshengisa yona, hambani niye ekamereni niyoxoxa ngalonto in private ekamereni lakhe before ahamba ye kwi date yakhe.
Mefika ekamereni wenze sure ukuthi uyambona ukuthi uzumekile, maseke uyahamba. uJumaima lapha ngifuna ahlale yedwa lapha toke laphayana toke azabona ukuthi le ndoda le shutha ayikho serious ngaye. Kodwa mdali ubathanda bonke abantu bakhe ezweni. Kwenziwa yini ukuthi kodwa mdali ungilethele ulomenso ongaka? Awubheke le ndoda go all out. Iplana lo menso ongaka, bheka imbala, ama-chocolate, ama-stilobelies, iwayini, ushampeni. Hayibo, kwaze kwamnandi ekhaya. Lapho-ke ngale inkosi uPrince Thamsanqa ubesehonqa ubuthongo, uJumaima ulindile ngale. Angisho phela uJumaima bekanoshofa wakhe uPrince am-allocate-ele yena ukuthi amyise kwidina. Ubefuna ukuthi afike kuqala ngale uPrince anze something romantic, kanti uJumaima uzofika kuqala. Kodwa phela nasi isikhathi siyahamba. Lo Phulinsi, kanti uPhilinsi umhlola mina la ngenzayo, isikhathi siyahamba, ixesha liyahamba. Lokhu ngilindile mina, kanti mina oPhulinsi nabo bayalindwa nabo bazenza oPhilinsesi. Ophilinsi bazenza oPhilinsesi. Hayi mina ngizwisisi yonke lento le. Wathi angavuka uPrince embedeni, Nkosi yami isikhathi sihambile. Kwakuthi nje akalume ukhonkolo noma angalume iroof. Wephatheke kabuhlungu. Waseke wafonela udokotela esho ukuthi there is something unusual ngaye, ucela amcheck ukuthi kwenzakalani. Uvelane nje walala emva kokuphuza ismoothie. Udokotela aconfirm ukuthi emchameni wakhe kuphume kuvela ukuthi kune drug ekhona emchameni wakhe. Kodwa uzothatha igazi lakhe maseke uyabuyisela ama-results, amtshela ukuthi ihlobo lini lo hlobo lo drug obekade livela emchameni wakhe udragwe kanjani, so that naye azokwazi ukuthi ayibhekelele. uPrince bahleli noJumaima khona ePalace, bahleli nje etafuleni langaphandle baqhabula iphuzo. Uyaxolisa uPrince uthi ngiyaxolisa ukuthi ngikubambisa udonga limi. Angazi ukuthi ubani umuntu ongidragile la ebukhosini. Kodwa udokotela uconfirmile ukuthi bengidragiwe ngalala. Ngiyakhumbula nje ukuthi bese ngigqokile njengoba ungibona ngiswenkile. Ngazumeka nje ngigqokile kanjalo, but I will get to the bottom of this. Kodwa kubalekile ade ngikubizele laphayana ukuthi ngikutshele ngama-feelings wami ukuthi ngizizwa kanjani. Jumaima, ngiyakuthanda. Angifuni mina ukushada nalomuntu lo engibekelwe yena. Ngifuna ukushada nawe. Sengilitholile iqhinga engiliphiwe uma wakho ukuthi encwadini yamakhosi ngingaphuma kanjani kuyona yonke lenyakanyaka. Ngizocela ukuthi ungibekezelele nje okwezinsukwana. Mina nawe indaba yethu sizoyenza ibe public kungekudala. Mama, lidlulile leliqhinga lelade ngicabanga ukuthi lizoyihlukanisa lethu. Mama, sengidinga usizo lakho. Ngicela uze naleli plan lakho leli likhulu othe usebenzela kulona. Ngicela liphumelele ngokukhulu ukusheshsha mama. Ngoba yilabantu abajoli. Sebejola ngesinye ispeed, sebethandana ingcacake manje baqomene okwangempela. Phela-ke ngaleso sikhathi uPrince noJumaima bebethandana ubungqayi emakhoneni. Emakhoneni bebejola bethandana. uNdlunkulu ediniwe kakhulu. Baba, ngiyazi ukuthi indoda ayithethiswa. Kodwa baba ngathi lesimo leso susiyeke kakhulu sadlebeleka saze saphuma esandleni. Qondisa izinto baba. Lungisa izinto kulo wakho umuzi. Uyambona lo mfana wakho lo uyangcebeleka. Ungcebeleka nalentombazane uJumaima iseqamgaqo saseBlue Bay. Ngizocela usulungise lo daba baba. Akahambe uJumaima lekhaya. Uyazi into ezosilahlekela mangabe kumoshakala ubudlelwane bethu nomndeni wakubo kaNomalanga. Ngicela baba ulungise lesimo njengenkosi. Umsebenzi wakho ukuthi ulungise izimo. Umsebenzi wakho baba ukuthi ulungise izinto. Hayi baba yingichaza indlela owenza ngayo relaxile nje umuntu umtshela ukuthi umnikeza u7 days wasuya relax. Uyalibona ukuthi uthando labantwana lelo liyaqina. Sekuze kwafika ke nanokuloyiye wakhe uma kwakho uJumaima into ehamba ngamabele nangesinqi isikhiphe ngaphandle. Angazi noma icabanga ukuthi izothatha wena yini baba. Baba, lungisa kuyonakala. Nanku umshunqo kushunqa umlilo phambi kwakho. Lungisa baba, bhula umlilo
Cuma umlilo baba, ziyonakala izinto ebukhosini ngaphansi kwakho baba, uyinkosi. Bhula umlilo baba. Inkosi ibize umhlangano oyi-emergency. Kukhona-ke la ngaphakathi unkosikazi wenkosi, kube khona uprinsi, mase kuba khona unobhala, kuphinde futhi kube khona-ke ufakazi osesigungwini sabo ubukhosi. Qale kudaba la inkosi, ngibize lo mhlangano lo ophuthumayo ngenxa yesimo esingasakwazi ukuthi sihlaliseke phansi lekhaya. Mntanami, nkosana yami, prince wami Thamsanqa, uyalazi udaba lalekhaya ukuthi wena kuzomela ushade uNomalungelo. Lalela-ke mntanami, njengoba kumele umshado uNomalungelo, asisafuna ukuyibona le ntombazane lekhaya, kungenjalo sizofaka isicelo sokuthi sicela ubukhosi bulethe elinye ibamba engizotraina lona, wena uphume ey'khundleni noma ey'cathulweni zokuthi uwena ongaphatha lekhaya, uwena ongaphatha ubukhosi. So-ke ndodana yami, ngizocela ukuthi uthathe isinqumo sendoda. Wenza isinqumo ekumele sithathwe indoda sokuthi wena uxoshe le ntombazane lekhaya, uxolise kuNomalungelo. Ulungise iy'ndaba zakho Nomalungelo, uNomalanga, indodakazi yakhona le emalangeni. Umtshele uNomalungelo, uNomalanga ukuthi uyaxolisa, ucela nithathe lesikhathi nazane kangconywana. Ngoba isona sikhathi senu sokuthi nibe kwi-courtship lesi, nazane kangconywana. Wena ubhizi, wazana kangconywana nenye intombi. Ngiyakuzala mntanami, angifisi ukuthatha isinqumo esikanje, kodwa ngiyakubona ukuthi ungiphoqa izandla. Ithuba lokugcina leli lokuthi ulungise iy'ndaba zakho. Akabangeke esaphawula uThamsanqa, wavala wakhe umlomo azi ukuthi yena ubhizi ngale eceleni ufuna abantu abazoreplace umbuso wasemalangeni, lama services abawathunyelwa umbuso wasemalangeni, ukuze akhombise ukuthi angakwazi uku-outsourca lezi zinto ngaphandle kokuthi kwenziwe ubudlelwane phakathi kwale mibuso emibili, ukuze akwazi ukuthi angene esikhundleni sakhe sokuba inkosi. Few days later kufike uGrace umaka Nomalanga uNomalungelo wasemalangeni. Afike uGrace uNdlunkulu wakhona le, kuhlanganwe umndeni, sekufike uNdlunkulu walena ucele ukuxoxa nomndeni kuzodingidwa udaba. Umndeni uyatatazela ukuthi phela mhlambe uGrace uzo-complain ngalento le eyenzakalayo, while bona besazama ukuyilungisa indaba yendodana yabo, ngoba bekade bene-emergency meeting izolo. Mangabe fika kuGrace, uGrace akhiphe iy'mbumbulu zama-files. Asho nje iy'mbumbulu zakhe zihamba-ke futhi ne-proof, zihamba nama-receipts. Asho ukuthi uJumaima le eBlue Bay uyiyengandoda. Asho amadoda amakhulu asawayenga, aveze nama-proof ukuthi uJumaima nale khaya uzosiyenga. La madoda lawa bayahlukana kanje esethola iqiniso nale khaya, ufuna nje ukuzokentula aginqe umbuso wale khaya, axabanisa ubudlelwane phakathi kwabo ubukhosi basemalangeni nobukhosi bala ekhaya. Nje akhuluma uGrace, ayisajabuli indodana yakhe, indodakazi yakhe ayisajabuli uNomalungelo Jesu, kwangathi angandiza. uJumaima-ke sho ukuthi kwamphoqa ukuthi avelana goduke banoma wakhe babuyele ekhaya kubo. uJumaima uyakhala, uyasikhihla isikhalo, ukhihla isililo ukuthi kodwa mina bengenzani, kodwa mdala wey'nsuku bengenzani simakade, ngahamba ngithi ngiyolileka sephelisi, ngayishaya endodeni, ngakholaida nendoda sangquzulana sashayisa. Kodwa mdala wey'nsuku, why ulinga mina? Uyeka abanye abantu, awusalinga eminye imizi, usulinga mina. Why ungilethela uphilinsi? Ngafike lo philinsi lo ngamthanda. Uyenza njani lento uNkulunkulu? Ungithandiselani uphilinsi? Manje uphilinsi-ke usezwa amafayela epasti yami, ungilahlile manje uphilinsi. Kanti baba le pasti mina noma sengifuna ukuba umuntu oright, umuntu olungile, iyongilandela kuze kube yinini le pasti embi, ipasti emunci, ipasti ebolile. Naye uprinsi ngalena ulimele, ujabhile,
uyakhala, yazi wekhalisa engathi ingane encane, wekhala wi engathi i-ambulance. Ukhaliswa ukuthi intombi yakhe ayithandayo imgilile kanti izomqila. Yize noma ixolisile yasho ukuthi i-past le, kodwa le past yakhe yenza ukuthi angayithembi i-future, ukuthi i-future izoba njani mangabe kunje. uJumaima esajabhile kanjalo abone ngePrince, iPrince imi emnyango wakhe iyangqongqoza. Hayi uJumaima acabanga ukuthi hayisho seziyantringa, ingqondo isiyangilahlekela. Hayibo uyena ngempela, ngicela ukukutshela ukuthi injabulo eyayikhona ekhaya kwakujatshuliwe, bejabulile. uPrince esho ukuthi I am willing to take a risk ngoba lento engizwa ngaphakathi kumina uthando lwangempela. I am taking a risk, ngizokholelwa kuwena mangabe ungitshela ukuthi i-past. Ngicela ukukutshela ukuthi ke uJumaima ke usebuyelile le ebukhosini ngokusemthethweni. Use-engajiwe, uPrince use-securile isikhala sokuthi bahwebelane, kanti nobukhosi basemalangeni bathi bona ngebukwazi ukuthola omunye umuntu abazohwebelana nabo ngokukhulu ukuphuthuma. Kodwa ke it's fine, bazoligwinya itshe lona lishisa linzima likanje, kodwa ngeke bakwazi ukuthi balambise isigodi sakubo ngoba bazosithola phi isigodi esisobahwebelisa ngokudla ngokukhulu ukuphuthuma nje. Cela ukukutshela ukuthi uJumaima nje kuzoplanwa umshado wakhe kanye noPrince kungekudala nje. Ngaze akhona inamaqhinga azoqhamuka noSiqandolo noNomalungelo ukuthi babhidlize konke lokho sekwakhiwe ngoba phela umshado akakashadwa. Isintu sithi oyishayile akakayosi, oyosile akakayidli, oyidlile usedle icala. Ngizosibeka lapho ke istory sethu, maybe angithembisi lutho, mhlawumbe ngiyenzeka nje sithi gqi ngo-part 2, angithembisi lutho because ngisanikolota u-part 2 waKat Matlala. But mangabe izinto zenzakala, ngisanikolota u-part 2 wakaKat Mdluli, nasesikhet Matlala because igama elijwayelekile uMatlala, but I mean Kat Mdluli. Ngisanikolota u-part 2 waleso story University of Crime. So ke mhlawumbe mekwenzeka inkosi ivuma u-part 2 angabonakala, sibone ukuthi uJumaima uyogcina eshadile ebukhosini noma uyogcina engashadanga. Ngizosibeka lapho ke istory sethu family ngakhohlwa ukuthi ni share lo msebenzi wethu omuhle kangaka bakithi, ni comment, nisimotivate, nisigqugquzele ukuthi siqhubeke phela nathi sazi ukuthi into niyayithanda noma kuhamba kanjani noma seniyabuka nje. Mase ukuthi family mangabe kukhona mhlambe othanda ukuthi asisupport, you can press i-button leli kuthiwa join, ujoyine lapho. Ungasupporta ngo-50 rand wakho noma ngo-100 rand wakho, usubscribe nje to be part of uBuzz SA ngokusemthethweni. And then okunye family mangabe kukuthi futhi unesifiso sokuthi khona ufuna ukusponsela khona, there is a thank you button. Ke nje nisibhabhadise soBuzz SA. So ke family ke asikho lapho, iyolala ibonene itori neyilandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu.